Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ufike ngezinkani umculi kaMaskandi semncane emculweni uphilane Gqilaza Umthakathi indodana akamfazi omnyama. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi na kuphi lanibona khona le video. Mangoqala isijonele likhasi wamulekile igama lami ngosibonga konke wakandwande Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ujabulisa abaningi indodana akamfazi omnyama odlala ushuni kayise ngendlela emangalisayo. Ujabulise abaningi umculo semncane kaMaskandi emculweni waseBhulo uGqilaza Umthakathi ngoshuna udlalayo akamfazi omnyama. Abantu abaningi bahluleka kumhlukanisa uGqilaza Umthakathi kanye noyise. Udume ngengoma ethi angeke ngikuxolela. Abantu ke bayijabulele kakhulu into eyenziwe iloMaskandi njengoba ungeke ukhone nokuhlukanisa uma kucula yena kanye nobaba wakhe umfazi omnyama. Uthembisa likhulu ke njengoba ezokhipha icece elisha ngomhla ka2 kuApril. Uthi ke abantu kuningi abangakulindela futhi ke uzowuvusa umculo kababa wakhe ume ngezinyawo. Bafethu ke lezi indaba ezimnandi ngendlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi ke awungibambe evidweni elandelayo.